futhi ke yabadimo emsakazweni wakho Intokozo FM 101.2 FM sekungu 17 minutes past 11 kuwena kumsakazo wakho Intokozo FM namhlanje ke sinemadoda kwaze kwamtata kwaze kuyintokozo emsakazweni Intokozo FM njengegama lethu siyabekelela ke la kubaba uNdomiso Dlamini bese ubingelela abalaleli ekhaya. Siyabonga umsakazi ngiyambingelela abalaleli bentokozo FM igama uNdomiso Dlamini from Imvelo Social Development. Siyajabula namhlanje. Siyajabula. Awusithulele phela obantu abamba nabo namhlanje. Duze kwami ngihamba nabaphathi be social development ngino umenzwa kabiyela okuyena umgcini mafu elenkwemvelo social development bese kuba noThemnkosi wakathwala usihlalo kuyena osiphathele isihlalo semvelo social development ngathi eduze kwakhe uphumelelo wabagumbi okusekela isihlalo wemvelo social development lo khuluma uNdomiso Dlamini yena unobhala wemvelo social development. Manje nobhala la imvelo social development sichazele nje ukuthi inhlangano enjani isebenza kanjani. Okay, Imvelo Social Development umsakazi iNDC non-profit company. Kahle master sinabafethu sibone indlela umphakathi udinga abantu abazofinyelela bona abakhuluma abantu abasay-attend imhlangano abantu makweza ne-conference baqale bakubuza ukuthi ubelonga kuphi ini siyabona mangabe sihamba emgwaqweni abantu besijabulele nidot mhlambe ngaba indlela engcono ukuthi sithathe ngokwenjabulo sifinyelele ebantwini sihambe simiyalezo izinto ezithinta abantu kakhulu ukuthi awuthi sikhulisaneni sinikezane nethuba lokuthi siyibeke mangabe siqhamuka ama-solutions sihambe siye la befuna khona abantu ukuthi usizo lutholakala kuphi bese siyabuya sizenale ebantwini lolo sizo ngoba ngenhlanhla ngenxa ukuthi nabafethu la abantu ababajabulelayo lala sike sifune khona usizo liyatholakala noma lingaphelele. Ngithele niqale nini? Sesinonyaka mhlawumbe nenyanga ezo3 iqalile Imvelo Social Development. Nkosiyami. Umuhle ke umsebenzi wenu ke eniwenzayo. Manje ke la imvelo ama service enu ke uthe imaphi kanje usikhumbuza nje. Kahle kusho ukuthi esikwenzayo ukuhambisa emphakathini sifinyelele mhlambe ngezinto zoma social upliftment asikhuliseni izidingo zomphakathi ngokuthi sikwazi ukukhulumisana nabantu nalabo emphakathini abangakwazi ukufinyelela endaweni awuthi sihambe siyocela usizo sikwazi futhi siye ezikoleni nje sithi awuthi sihambisa ama programs I think sesisile nakumbazwana sihambe sithi awuthi sikhulume ngebullying ibullying ngendlela ekuyiyona esikoleni sekunakuthi noma umuphi umuntu uyajabula mangabe ukuthi xoxe ngokuthi ngaphakathi uzizwa enani ngoba iarts it's about that so iyona nje ukuthi sihambisa imiyalezo emphakathini ngokusebenzisa iarts nokubheka ukuthi imphakathi ishoda ngani. Manje niyaba yonke lo isifundazwe sethu iPZN bekuyisifiso esinjengalezo umsakazi inkinga noma imvelo ingayenzi iprofit kodwa kufanele ukuthi kube khona indlela ukuthi ifinyelela ngani endaweni efayile ihambe ingakho sizikhale emphakathini sithi awuthi sibheke kwi-government mhlambe ne-corporate sector ukuthi khona yini la khona bezosifinyelelisa khona kulezi indawo la abantu bethi sicela ukuthi inize nathi siniki emakhaya manje ke uma befusa mhlambe ukuphosa nje isivivaneni bangathola kanjani. Mhlambe ubaba okuyena osigadele kakhulu izinto ze-social media uyena igama kumenzwa kabiyela uTG kwimvelo social development. Yebo mawukuthi sidinga ukuxhumeka setholakala kwi-email ithi imvelo-socialdevelopment@gmail.com. Inamba ke mawukuthi nifuna ukusithinta kubo 081 484 9449 Besiphinde 081 484 9449. Siyabonga. Ayike mlelo Ntokozo FM uyizwele namhlanje ukuthi ke imvelo ke social development ke ikhona la ingaphakathi nawe bokwadla Nkosi yami phosana kwezivivaneni phosani isivivaneni muhle ke umsebenzi ke abawenzayo mlelo Ntokozo FM bayahamba kade besho nje ukuthi ke ikhona ngeke bangalaleli Nkosi yami okuyinto nje esiyikhuza kakhulu lapha na kuma social network sinto